Usephila ngokumkhohlisa nsuku zonke umzukulu wakhe ongalali engambuzanga. Ngonina owabulawa nendodakazi yakhe endala besolwa ngokuthakatha umakhelwane eNewlands West eThekwini ngo-2020. UNkosazana Nomkhosi Simamane usho kanje ngaphandle kwenkantolo enkulu yaseThekwini lapho bekulindeke ukuthi kuqale khona icala labasolwa izolo. Kwabulawa umakoti wakwakhe uNkosazana Simangele Simamane nomzukulu uSibonke Mthembu oneminyaka ngo-12. Izidumbu zabe zatholakala zigxishwe emndenini elikhulu zalahlwa ehlathini lakwaDabeke eClermont. Selokhu kwenzeka lesi sigameko indodakazi kamufi yayineminyaka 2 kubikwa ukuthi ayilali engambuzanga unina. UNkosazana Simamane ufikelwa usizi wasikhihla isililo echaza ngobunzima abhekene nabo njengoba-ke kumele akhohlise umzukulu wakhe ngokuthi unina usemsebenzini ukuze alibale. Uthe selokhu noma-ke lokhu sekwaba usikompilo njengoba umzukulu ngezinye izinsuku ubuye kadideka azitshela ukuthi uyena unina. Ngihlala-ke ngithunukala sonke isikhathi ngoba ingane noma-ke sambuza unina. Ngiphatheka kabi kakhulu ngoba nendodana yami umnumzane Senzo Simamane ayikho esimeni esikahle nakumzukulu kunzima. Sithi isikhathi sekungowesithathu lo nyaka ngihlukumezeka kakhulu. Ngicela-ke ingalo yomthetho isheshise idlule leli cala, kusho uNkosazana Simamane. Eqhuba uSimamane uthe-ke kuyimanje unokhwantalala futhi-ke awekho namaphilisi awadlayo. Ukuvezile ukuthi akakaze athole ukweluleka ngokwengqondo nangokomoya selokhu kwenzeka lesi sigameko. Ukudonsa kwaleli cala uthe ngenye-ke yezinto ezimenze engadluli ebunzimeni akubona futhi-ke ubeka iziqeshana zezindaba okusuke kubhalwe kuzona ngaleli cala azigcine ukuze ngomusa azifundise umzukulu ngokwenzeka kunina uma esekhulile. Ngilindele ukuthi-ke kube-ke udilikajele kulobu buhlungu engibuzwile. Ngicela-ke kube isigwebo esiqinile ngalokhu abakwenza bangaphinde-ke baphume, kusho uNkosazana Simamane. Abasolwa-ke okungoNkosazana Pamela Zamisa indodakazi yakhe abanqatshelwe ibheyili bangena ebhokisini labasolwa befaniselene ngezingubo ezimnyama. Umsolwa wesithathu oyisihlobo wayeneminyaka ewu-13 ngesikhathi sesigameko. Ungene esephaphatheka enkantolo efike emva kwesikhathi ewudluphelele umfaniswano wesikole. Ijaji uGraham Lopes lihlehlisele namhlanje okokuqala ukuqulwa kwecala obekulindele ukuba izolo ngenxa yokuthi kunelinye-ke elimatasa ngalo. UNomfundo Ngcobo wayengomunye wabasolwa walivuma icala wagwetsha iminyaka ewu-20. Nowayeyisoka leNkosazana Zamisa Nicholas Thembiso Lamulo na-41 walivuma icala wagwetsha iminyaka eyisithupha njengoba-ke kuthiwa uyena owathunyelwa ukuthi ayolahla-ke izidumbu. Abasolwa kuthiwa-ke baqale bathumba usibonga konke base-ke bayenga unina ukuthi-ke eze emzini wabo bezoxoxa njengomakhelwane baxazulula ingxabano kamsolwa oneminyaka engu-16 nomufi. Kwaba ukufika kamufi kulowo muzi wavalelwa nengane yakhe bashaya-ke kanzima. uNkosazana Simamane waze-ke washiswa ngamanzi abilayo bagcina ngokushona-ke besolwa ngokuthakatha. Owesilisa wakulo muzi owashona.